tshela makhelwane ithi izinto zabantu ayiphume ekhaya lakho. Aziphume ekhaya lakho. Mtshela ithi na unezikweletu zabantu zilungisele ukuyibuyisela emuva. Hey le ngiyayizwa yasika ne? Ibhlungu ne? But injalo. Uyongibonga hamba uyokwenza uyobuya uzongibonga. Uthi mama waze wangisiza. Nikhona bazalwane. 2 vele that's why mina ngingakufuni emakhaya abantu. Ngoba ubone nalabo Tupperware ongenabo uhamba uyobaboleka ungasababuyisi. That's why angikufuni emakhaya abantu. Ngoba uyozubona nalama blanket uwaboleke ungasawabuyisi. Nikhona bazalwane. Uyozungenwe umoya wokhompyutha. Ukhompyutha nabantu. Kanti when you are special in the eyes of the Lord. uNkulunkulu nezinto zakhe ayibiza ngegama lakho. Angeke ayinikeze omunye umuntu. Noma ngathiwa ziyadelay empilweni yakho ngoba sibizwa ngegama lakho ziyogcina ifikile kubani kumnikazi. Nikhona bazalwane. Ekani izinto zabantu. Ekani izinto zabantu. Aphela lento kuhamba ubolekana neimali ungakhokhi. Bayakhuluma abantu. Bantu banjani bayakhuluma. Uma ngithi kuwe mina ungakhulumi nangamagama abantu. Lalela mama. Wena ngoba uyakholwa uhlala usesontweni. Labantu okhuluma ngabo ubadelele ngoba wazi ukuthi wena bakhonza uNkulunkulu omkhonzayo. Kukhona labaguqa khona. And la lento abayiguqelayo bona iyabasebenzela. Yenze njani? Iyabasebenzela. So phuma kubona. Ungabadelela ukuthi hayi mina ngisesontweni nginompostoli kunjani nabo bayaguqa labaguqa khona. Banama altare abo labaguqa khona. Thina vele sisho njalo sithi awana amandla, but if we are not careful ngoba yena uyakholelwa kuleli altare lakhe lizamsebenzela yena. Ngoba ukholelwa kuphi bazalwane? Ukholelwa kulo. Kanti uthi why nabathakatha babone kuthakatheka? Yingoba bayakholelwa kuphi ealtare lobuthakathi. Nikhona bazalwane. Nikhona bazalwane. So ngiyacela phuma endlini zabantu. Phuma ezintweni zabantu. Nawu nezinto zabantu zibuyisele emuva. Hambani niyogada abantwana benu abahleli nempahla zabangani babo. Bese kuphi Pastor Andrew where I was praying for this young boy. Ngimtshela ubaba wakhe ngithi lo mntwana akho lo inkinga. Esikoleni uhlangane nomntwana oyisatanist. Bamdonsa ingqondo. The child is normal. Ngathi baba be careful. If ungekho careful bazomkhipha lo mntwana bathi akekho normal. Kufanele aye esikoleni sabantwana abaslowly. Ukhali inyembezi wathi mama bamkhiphile umntwana. I pray where stand at all. I pray for that young boy. Ngathi baba thatha umntwana umbuyisele esikoleni. This child is normal. There is nothing wrong ngalo mntwana. Bakhuzeni labantwana bayeke kuthatheka bahambe bathanda izinto ongesizona ezabo. Tshela nje mntwanami ukuthi mntwanami mina ngikhona ukukuthengela ifoni. Ngoze ngithengele ifoni ngoDisemba. Nakhona ngiyokuthengela ifoni enje. Ngoba amandla ami njengomzali aphelela la. Uma ngafuni miyekele. Na ngafuni yenze njani? Namhlanje sesinabazali abasaba abantwana. Uyayifuna mampostoli inkosi yami. Uthi sekuyena yedwa. Hawu, uyena yedwa emhlabeni wonke longaka. Lo munye umamuze kimi wazothi mampostoli abafana bami njoba umyeni wami seshonile abafana bami base high school uyazi nje abangikhulumisi kahle labafana. Ngithi benzani mama? Wathi bavele babhodle lapha endlini nasebefuna izinto bayangibhodlela. Ngithi bangakanani mama? Wathi lo munye una 16 lo munye una 17 lo munye una 19. Ngathi bayakubhodlela wathi bangibhodlela mama ngize ngisabe. Ngithi usaba abantwana bakho bazela. Athi nase umama ubazi labafana nasebebhodla. Ngathi ngizakusiza mina. Ngeke baphinde bakubhodlela.
bayakuthenga ukudla wathi kuthenga mina wathi yekela kuthenga ukudla thenga okulingene wena ubone ukuthi bazoqhubeka baphodle na vala lokudla okubabhodlisayo ngambuza ngathi ama-anda athenga obani ngathi vala lama-anda impahla ethenga obani vala sibone ukuthi bazobhodla baphelelephi wathi mama usho ukuthi bancisha ukudla ngathi ungabancisha ukudla bayekele nalokho okukhona bakudle kuze kuphele bakubone ukuthi bakudlile kwaphela sibone ukuthi bazobhodla bafike kuphi athi ungakhuluma lutho ngasabanga umsindo angithi na ukhuluma bakubhodlela hamba uthula uhlale ekamereni lakho uthandaza nasiphelile isinki uthula uthi du ubone ukuthi bazobhodla na bazobuya kuye lo muntu abambhodlela abamtshela wena mama ucabanga kahle wena mama ingqondo yakho ayisebenzi kusho umuntu okuzele endlini yakho atshele wena ukuthi ingqondo yakho ayisebenzi mara akanayo nendlu naleli teki akubhodlela ngalo lithengwe nguwe akanandlu baba naleli kamera okuthiwe lakhe uliphiwe nguwe akana kamera ungamkhipha lapha uzoba stranded take authority nikhona bazalwane and ngifuna uthatha amandla uwathathe uzuwathathe nasusukumela izinto zakho noma sewuthandaza umthandazo wakho ungathandaza umthandazo we stay soft uthi baba ngegama lika Jesu ngiyakuthemba ubonakala ngathi awukakavela esimeni sami kodwa ngiyakwazi uzovela leyilwane egcaluza kuleli khaya zoshabalala lendelele ephila kuleli khaya iyashabalala lenhlupheke ephila kuleli khaya iyashabalala lobunzima obuphakathi kwaleli khaya liyashabalala ngiyakuthemba wena Jehova ukuthi uzovela esimeni sami ngiyakuthemba wena Jehova ukuthi uzayihlula le moya ephila kuleli khaya lokufa kugcwele kuleli khaya kuyashabalala namhlanje take authority and take